ngiphathile kakhulu just because nomsebenzi engisebenzayo angibhadari imali enough. So ngikhandlekile nje kakhulu ngize ngizibonana ukuthi ayisekho into engiyisebenzelayo kahle hle. Ukudla kuyangihlula kakhulu ukuthenga. Yasikhathaza kakhulu indaba yokukhutshulwa kokudla. Lathi besifisa ukuthi maybe singayehliselwa kancane kumbe abaphezulu lathi besibhekele nxa uthi intengo yokudla iyasilimaza kakhulu. Ama-price ayadura ugcina ungasazi ukuthi kumele uthenge ini. Thina abanye abantwana bethu bahlele endlini abasebenzi. Yabona le grant vele iphele ngabhadala ama-society. Mawuza la ekudleni kuwes. Yo, yazi ukudla ngandlela kudura ngakhona yo. Yazi kulamalanga ngicela ukuthi vele uqaleni makwazi ukuthi endlini ngithenga igrocery maybe. Yabona icacaya kulamalanga ngandlela kudura ngakhona izinto vele asakwazi ukuzenza lezi zinto. I-cooking oil iyadura, impuphu iyadura, i-rice iyadura, everything iyadura. I-budget one iyayibulala and ugcina singasakwazi ukuthenga lezi zinto obuyidinga ngesikhathi obusidinga ngaso sekumele ukhathe down to i-budget and nakhona makusheshe kuphela ukudla imali sothi ayisekho sesilimele futhi. Kungabe abathengi baseNingizimu Afrika bayaxhashazwa yini ngalamanani aphezulu okudla, abakhiqizi kanye nabathengisi? Umbuzo wethu lo namhlanje babukele kuphi na kuphi la nibukele khona uhlelo Asikhulume Let's Talk nolungunqa phambili SABC. Sinibingelele sinamukele ohlelweni. Igama lami ngikubongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Senikhumbuze ke mbukele ukuthi ningaba ingxenye lolu hlelo ngokushala ucingo sizwe imbono yenu noma uma ninembuzo. Inombolo zethu ke zithi 0117140677 noma 0117140678. Ungabuye futhi usithole kumakhasi ethu okuxhumana ku Twitter @SABC Izindaba kanye na ku Facebook SABC Izindaba. Ukuze ke kubelula mbukeli sicela uqale ngo #Asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. IKhomishana ebhekele ukuthi amabhizinisi ancintisana ngendlela efanele yini. I-Competition Commission igxeke ukwenyuswa kwentengo yokudla, abakhiqizi nabathengisi bakuleli nethe akunasisekelo. Lokhu kuqukethwe kumbiko okhishwe yileli khomishana ezinsukwini lapho belibhekisisa ukukhuphuka ngendlela eshaqisayo kwamanani esinkwa, amafutha okupheka, impuphu kanye nokunye nje ukudla. Ngaphambi kokuthi samukele ihambeli zethu umnumzane uSipho Ngwema obhekelele ezokuxhumana kwikhomishini yokuncintisana i-Competition Commission ngolwasemzini kanye nesazi somnotho uDokotela uSanele Gumede akasizwe nje ukuthi abakhiqizi bokudla batheni ngokukhuphuka kwentengo yokudla. Bekhuluma nentatheli yalolu hlelo uNandi Ndlazi. Embikweni wayo wakamuva nje wokuqapha ukudla, iKhomishana yezokuncintisana, i-Competition Commission, ithi ukunyuswa kwentengo yokudla, abakhiqizi nabathengisi bokudla akunasisekelo. Sikhulume nabakhiqizi bokudla ngalokukhuphuka kwentengo yokudla. Unathi Ndimande nongumnini plaza elincane eliphakela umoba nemifino eyahlukene. Diesel ngo2020 ilitha belu 18 rand. Then now sikhuluma ngo23 rand. Ama chemicals izisebenzi ezisebenza lapha on the ground nazo zifuna increment yayo. So ngokwami mina ngivumelana neCompetition Commission mayizothi thina siyadula. Impi phakathi kwe-Ukraine neRussia nayo ibalwe njengenye yemithelela ekwenyukeni kwentengo yokudla, kusukela ekudleni kwezilwane kuya kumanyolo wezitshalo. Lale ndaba yeRussia Ukraine yona ke sisigqilaze kakhulu ngoba ifertilizer besithenga ngo308, then now it's going to go, let's say 850. Nakuba abakhiqizi bokudla bethi izandla zabo ziboshiwe ekutheni bathengisa ngamalini imikhiqizo yabo, baphakamisa izixazululo ezingasiza ekwehliseni umthwalo osindayo. Inyama e-cold room iyamosheka, cold room nakhona iyamosheka, ugesi mase ubuya ngepower eningi. So izinto eziningi nje ziyamosheka, but I believe ukuthi masingalungisa indaba yogesi yonke into izoba right. The best way ukuthi kusubsidize or at least nge-mechanization
or at least kusubsidize lezi indaba ze-fertilizer, zonke nje izinto ezi-involve lapha kwi-primary production. Sibonga umbiko kwintatheli yethu uNandi Ndlazi. Ukuxoxa kabanzi ngalokho asamukele ihambeli zethu umnumzana uSipho Ngwema obhekelele ezokuxhumana kwiKhomishana yokuncintisana iCompetition Commission ngolwasemzini kanye nesazi somnotho uDokotela uSanele Gumede. Siyanamukela ohlelweni. Sabona Bongiwe, sabona nababukeli. Siyabonga. Siqale ngawe Qwabe. Kungabe kungani ukuthi intengo yokudla ikhuphuke ngalendlela eshaqisayo manje? Sanibona studio, sanibona abalaleli babukeli bohlelo. Kuyikho ukuthi ziningi inkinga ebhekene nemnotho emhlabeni jikelele. Ngeke sikubalekele lokho. Singeke sikubalekele ukuthi siyabona impi phakathi kwe-Ukraine neRussia imithelo yakhona. Siyabona ukuthi lento isuka muyibala nje uyibheka sukela kuvala umnotho kwi-COVID. Sibonile lento yenzeka. Okunye ke okuba khona ukuthi then uma uyibheka i-demand supply izokwenzela lento ukuthi ama price anyuke ngoba ama cost of producing okukhiqiza asemakhulu kakhulu okwenza ukuthi kumele kunyuka amanani kubakhiqizi nakubathengi ngala isizasiphakela. Yona nenkinga esikakhulu ngoba isizwa ukwazi ukuthi uma kunyuka iprice yesinkwa uthi ngeke awumele udle zonke izinsuku awukwazi ukusikweleta isisu kumele uhlezi udlile okwenza demand yakhona ingehli kakhulu ilekhe imlapha. Ingakho ngicanga ukuthi Qwabe ngizocela siyibambe lapho nje kancane ngoba ngifuna siqhubeke kulokho la usuthinta khona manje angilethe kule ngxoxo yethu uSipho Ngwema we-Competition Commission. Babungwema, siyabonga ngesikhathi sakho namhlanje. Asiqale ngokuthi yini into enenze ukuthi niyikhomishana lokuphenya ukuthi nibhekelele lentengo yokudla ekhuphukayo? Mangibingelele futhi Bongiwe, ngibingelele futhi nakubabukeli bohlelo. Oqala ukhumbula ukuthi ngesikhathi kufika iCovid amanani ezinto ayekakhuphuka kakhulu. Abantu okanye abathengisi abakhiqhizi bayebathatha iadvantage yokuthi abantu kunezinto abazidingayo abayenza ngazo ama concoctions la benyanga khona iCovid. Leyo nto ke bangale ukuthi siwabheke lamanani esiwatholayo lapha kule itolo esihamba kuzona. Siyasathola ukuthi ke sishushise inkampani eziningi ekuceleni ke abantu basitshelile ukuthi ke lokho sikwenzayo i-demand and supply yilokhu nalokhu. Ekugcineni sabona ukuthi laba abathengisayo bathatha iadvantage yokuthi abantu ngalesi sikhathi se-COVID bebedinga izinto, bebedinga ukudla, bedinga into eziningi bona ke bayikhuphula. So sabashushisa ngomthetho ke we-Competition Act futhi ne-Consumer Act. Ukhumbule lapha kwi-Competition Act kunento ethi siyakhona ukuyilwa lento abathi excessive pricing. I-pricing is determined kakumbi kulaba bazi imboni lezi eziyimonopoly. Siyakhona ke ngokomthetho ukuthi kunezinga lokuthi ngeke balidlule lokukhuphula ama prices. So kusukela ngokho ke lo eshakalombili esikhuluma ngawo siurelease every quarter sibhekene nama prices nangona ukuthi iCovid ithe yathomalala kodwa siyabona ukuthi imboni eziningi abantu abakhiqizayo bayakhuphula amanani wabo singathola ukuthi yini sizathu esibangela lokho. Babungaba bayansola. Babungaba ngixolele kakhulu ukungena lapha kodwa bayansola kakhulu abakhiqizi bathi nixhamazelile nikhiphe umbiko ningakaphenyi kahle ningakatholi ukuthi bona yikuphi ababhekene nawo okuyingqinamba mawubheka ukukhiqiza bathi kukhuphukile intengo konke lapho nithini ngalokho ngoba bathi nixhamazelile. Ngifuna ukuza lapho Bongiwe bonke labantu abakhuluma ngalombiko abawufundanga. Lo mbiko sikhuluma ngithe kuwena ekuqaleni sikhuluma ngezinto abantu abazidingayo. Lo mbiko ukhuluma ngeinto ezimbili ezintathu. Ukhuluma ngesinkwa, ukhuluma ngombila, ukhuluma futhi nange-poultry, i-chicken. So laba abanye abakhuluma zonke lezi zinto abakhuluma ngazo i-load shedding, umlo wase-Ukraine futhi mawukhuluma nge-chicken khona nezifo ezikhona ezibangela ukuthi izinto zikhuphuke. Ababhekanga ukuthi ngesikhathi senza lo mbiko, ngesikhathi senza le monitoring siwabhekile ama-input costs. Yithi ngikutshele ngesinkwa. And futhi ke ngifuna uku-emphasize ukuthi le mali amafama wayitholi
le mali ikhuphuka mayifika lapha kuma processors mayifika lapha kuma retail prices amafama wona le mali awazi ayithole inkinga ke ilapha phakathi between amafama nalapha masefika lapha emathilini ithi-ke ngikutshela masikhuluma ngesinkwa for example i-monitoring yethu okanye i-research yethu ithi isinkwa sikhuphuke ngo-14% no-15% ama-production costs akhona mara mawufika lapha ethilini 14% isinkwa esi-brown 15% isinkwa esimhlophe mara mawufika lapha ethinini ubhatala i-20% isinkwa esimhlophe u-19% isinkwa esi-brown mawufika kumbila amafama ikhuphukile mawufika lapha ethilini ubhatala i-32% more mara mawufika lapha laba abakhiqizayo bona ama-input cost wabo aphela lapha kuma-28%. So there's a gap. There's a disconnect between nokuthina sikubhekile lama-items esikhuluma ngawo asikhulumi njengako konke futhi-ke ngiyakutshela ukuthi sibhekile i-load shedding sibhekile onke lama-input cost i-diesel upetroli i-transportation zonke lezi zinto zikhona lapha kulama-input cost manje inkinga iyokuthi mawubheke ama-input cost ubheke i-price abathengi abayibhatalayo mabafika ethilini akuhlangani. Awuthi ngibuyisa uqwabe kule ngxoxo yethu uqwabe nangu ubabungwema uyawuvikela umbiko wabo uthi bakwenze konke baphenya konke babuka konke abantu abawugxekayo lo mbiko abantu abangazange bawufundisise kahle nithini ngiyamuzwa umfethu la kwi-Commission and umsebenzi wabo ukhona bawenzile ngendlela ekachaza ngayo ingxaki la efika khona ukuthi ama-cost umese esuka le kuma farmers isiye esitolo ngeke kwalindela ukuthi azohamba ngendlela efanayo ukuya le yebo kuzobuhluka lapho nalapho okusho ukuthi besingakujabulela i-Commission iphinde ibheke ukuthi isiwabheka lawa ngathi nama additional cost uma sesuke kuma wholesalers siya ngoba akulazi la engibuye khona babhekile ukuthi imalini okunyukile ku wholesale versus ku retail yebo siyabona umehluko kuyehla kenyuka okunye ukuthi bekwehla ku wholesale kube ngungehli ku retail kube kunjani lapho kodwa ngoba ama cost mase ku retail sekwenye into kunama cost aku wholesale ngeke azahambe sane ncamashi lawo ma cost yona into engiyibheke ngathi mhlawumbe i-Commission kufanele iphinde wabheke nakulo ngenye ama-cost ukuthi khona enze njani kuyale nale basikhuluma nje isibonelo mesikhuluma shading izoba affect kakhulu abaku-retail ukunaba kwi-wholesale ngisibonelo kukhona ama-cost amaningi even no-petrol no-petrol bafetha kakhulu uma sengithatha lapha ku-wholesale sengizoletha ngala kwi-retail okunento eziningi ne-conditioning na okuningi okufana khona ngenzeka anywe kakhulu ku-retail but laba abalwa nalombiko abawabeki ama-facts bathi nazi izinto ezibangele lokhu kukhuphuka sithi thina siwabhekile sinawo amanani we have the data babungwema siyabonga le monitoring report sathi mabaphendule kulombiko siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sithemba ukuthi uzobuya ke futhi maseni ukhipha lo munye ophelele sizwe ukuthi kuhamba kanjani ngoba ababukeli nabo bangathanda ukuthi bezwe babe ingxenye yalokho okwenzakalayo sibonge kakhulu ngesikhathi sakho babungwema ukukhulumela iKhomishana eliqaphele ukuncintisana Qabe ngiyazi ukuthi wena usazohlala nathi la ohlelweni sizokhuluma nezinye ihambeli zethu Kungabe ukukhuphuka kwentengo yokudla kube namuphi umthelela kubasebenzi nakulabo abathola izibonelelo zikahulumeni ama-social grants umbuzo wethu ke lo sikubingelele sikwamukele futhi mbukeli wohlelo iAsikhulume Let's Talk ngaphambi kokuthi samukele ihambeli zethu umnumzana uEdwin Mkhize ongunobhala womfela ndawonye wezinyunyana zabasebenzi iKhosantu KwaZulu-Natal kanye nomnumzana uThapelo Mhape okhulumela inhlangano ebizwa abahlali basemjondolo akasizwe ukuthi abasebenzi kanye nalabo abathola izibonelelo zikahulumeni batheni kuntatheli yalolu hlelo ulinde kuhle simelane ebabuza ukuthi ukukhuphuka kwentengo yokudla kube namuphi umthelela empilweni zabo konke kuyafana konke amaphisi akhuphukile
Ama-vegetable akhuphukile, asakwazi ukuwathenga. Yonke into nje besiyithenga ikhuphukile. Ngeke ngithi siyasihlula, but especially like amafutha. Amafutha sekuthenga amafutha la amancane, it's no longer like 5 liter ngoba nawo uyabiza. So udlula i-rice phela manje. Bengithenga imilimili, khali sengidinga ononemu nje ngihamba asathenga one shop sengihamba ngidinga ama-special ema-shop. Ngithenga ungena ama-shop onke eze beyi-5 ukuthi uze uthenge udinga into eku-special nje asathenga uqala ukuthi ongena e-shop ufike uthenge ka-1 so uyahamba ubheka i-special ubheka i-special. Kuningi sithando sami, kuningi engasakuthengi. Ngehlisile nje kakhulu entengweni yokudla. Roughly i-cooking oil ikhuphuke ngendlela engumangaliso. Asisakwanisa ukuthi sithenge lapho sesipheka lokhuyana ukuthi la uyabe usuncengisa kancane nxa uthi ngendlela ekhuphuke yakhona kunzima kakhulu. Njengeshukela ngiyabona mangijela ukuthenga i-10 kg manje iyangihlula ke sengikwazi ukuthenga ishukela encane. Ngapha i-rice mangijela ukuthenga ama-10 kg manje sengithenga yabona ama-2 kg ngoba into ziyadura vele these days. Idlanzana esikhulumele nalo lelo mbukeli kukhala abathola izibonelelo zikahulumeni ama-grant ngisho nalabo abatohozayo imbala. Kungabe isimo simi kanjani ezweni lonke? Asamukele ihambeli zethu umnumzane uEdwin Mkhize ongunobhala weKosatu KwaZulu Natal kanye nomnumzane uThapelo Mhapi okhulumela inhlangano abahlali basemjondolo ukuthi basichazele kabanzi ngalokhu. Sinibingelele kakhulu sinamukele ohlelweni. Sibingelele msakazo, sibingelele nakubabukeli. Asiqale ngawe baba Mhapi, kube namthelela muni kubantu abangaphansi kwenhlangano yakho ukukhuphuka kwentengo yokudla? Sosibongiwe esikubonayo emjondolo la si organize khona sibona ukuhlupheka ukuntula okunzima. Yazibona ngizocela uthi ungimela ababukeli bakho be-SABC. Siyabonga kakhulu ukhabazela, ngizocela ukuthi bazame ukuthi bakulungise kancane sikuzwa kahle sizobuya kuwena nje khona maduzane nje. Baba Mhapi asiqhubeke. Yebo bongiwe esikubonayo sibona ukuhlupheka esingakaze sakubona eminyakeni edlule. Sibona abantu bakithi ababehlaliswe phansi ngenxa ye-COVID beluza imisebenzi. Sibona ngenxa yakucishwa kagesi abantu bakithi bathengile lokho okuncane ezitolo lokubizayo bekufaka emafrijini abo uvele kubole. Izingane azikwazi ukuya esikolweni ngenxa yokuthi azikwazi ukuthi ziphathe ukudla zesikolweni. So ukubha esikubonayo emjondolo sibona abantu behlupheka, sibona i-unemployment rate yethu ukuqashwa kwabantu kunyukile, abantu behleli, abantu abanalo ithemba ngisho nale income i-grant le ya 350 eprovidwayo ayenzi lutho ekutheni ithengele abantu ukudla imindeni. So sibona ukuhlupheka esingakaze sakubona eNingizimu Afrika kule minyaka. So abantu bakithi ke bayahlupheka ephansi amazingeni aphansi abaqashiwe, abantu bakithi abanayo imali. Asithi sibheka indaba zokuthi kukhona i-supply and demand, sibise siyabheka ukuthi bangaka abantu abasebenzayo, bangaka abantu abangakwazi ukuthenga kwakona lokudla okukhona. So sinesimo ke la sibona khona abantu bakithi behlupheke emjondolo bestruggleisha ngale ndlela esingazi sayibona. Ngathi kukhona esinaye umshayeli wethu uNokuthula. Nokuthula siyabonga ukuthi ube nathi ohlelweni Asikhulume. Uthini umbono noma umbuzo wakho? Hayi mntanami, ngiyabonga nami ukuthi ngithole ithuba. Thina njengogogo esihleli nabazukulu ukukhuphuka kokudla especially lokhu okubizwa ukuthi stable food. Abomazinkwa noma mpuphu mntanami sifile. Ufika eshop ungazi ukuthi uzothenga ini. Uyarounda lokubhekele imali yakho iphethe. Ungazi ukuthi yini ebaluleke kakhulu yini engabalulekile ngoba mawumuntu udla njengawo wonke umuntu. Kunzima. Ugovernment akabhekelele thina esithola i-grant noma ngabe i-grant le 350 ewumhlola ongakwazi ukuthenga lutho ngayo oyileyo gogo esiholayo thina sihleli nabazukulu. Kunzima ugovernment i-stable food akasehlisi. Njomane siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho gogo. Ngizoke ngithi ihambeli zethu iphawule kulokhu oqeda ukusho. Ngiyacabanga ukhabazela usebuyile usenathi kukhona abanigxekayo
abashoyo ukuthi ukhosathu usondelene kakhulu nohulumeni yingakho nje ukhosathu engakwazi ukuthi enze uhulumeni enze into elungele abasebenzi. Nithini ngalokho? Akulona iqiniso lokho Bongiwe. Akulona iqiniso. Abasebenzi abazimember nabasebenzi laba abangezona izimember bayazi ukuthi njengekhosathu kukhona la sidweba khona ulayini ukuthi thina njengekhosathu siyinhlangano yabasebenzi. Uzobona ziningi kangakanani ideleka esinazo. Kunezideleka ezikhona enkampaneni mhlambe umuntu angeke aze ayibiza kakhulu kodwa akwi public sector nakwi private sector uzobona ukuthi kwamakho njengamanje kutelekiwe endaweni efana no game kutelekiwe kwi public sector kade sibona isiteleka njengamanje senzakalayo. Leyo nto ayilona iqiniso. Thina njengekhosathu simele abasebenzi and njengoba simele abasebenzi lento yokukhuphuka kwentengo yokudla ngendlela ekhuphuka ngayo njengamanje nokuthi lokho kuza kubasebenzi kushona phansi kodwa ukubaqashi kuyakhuphuka iprofit kuyas affecta kakhulu thina njengabasebenzi. So yikho ke nje Bongiwe sithi njengekhosathu kubalekile ukuthi siqhubeke siqinise umzabalazo wabasebenzi siqinise iunity between abasebenzi ukulwa against lento yokukhuphuka. Ake ngenziwe umzekelo. Ngizocela ukuthi siyibambe nje kancane nje ngiyaxolisa Khaphazela ngizocela siyibambe nje kancane sifanele siye ezitolo masibuye siyaqhubeka nale ngxoxo yethu sisese naye uEdwin Umkhize ongunobhala wekhosathu kwaZulu-Natal kanye nomnumzane uThapelo Umhapi okhulumela inhlangano yabahlali baseMjondolo. Sikubingelele sikwamukele futhi mbukeli wohlelo iAsikhulume Let's Talk sisahleli nomnumzane uThapelo Umhapi okhulumela inhlangano abahlali baseMjondolo kanye nesazi kwezomnotho uDokotela uSanele Gumede kanti futhi umnumzane uEdwin Mkhize ucingo lwakhe liyasiphoxa kancane ongunobhala wemfela ndawonye yezinyunyana yabasebenzi ikhosathu kwaZulu-Natal. Sikhulumile ngemthelela yalokhu okwenza ukukhuphuka kwentengo yokudla sizwile kubakhiqizi sizwile kubathengi kanye nekhomishana ebhekele ukuthi amabhizinisi ancintisana ngendlela efanele phecelezi iCompetition Commission. Ake sizwe isombululo kodwa ngaphambi kwalokhu ukuthi nje sizwe isombululo ababukeli bachazile kakhulu nimzwile uNjomane nibazwile abanye ebesikhuluma nabo bechaza ukuthi kuyakhuphukela ngempela kunzima abazi ukuthi babheke pha bazi ukuthi bathatheni bahlanganiseni kanti nezibonelelo zikahulumeni nazo ziya ngokuya ziba incane. Ake sibone ukuthi isombululo zithini ngakho lokho. Nginibonge kakhulu futhi ukuthi nihlale nathi ohlelweni Qwabe sesigoqa nje yiziphi isombululo ezingenza ukuthi isimo sibe ngcono. La futhi nababukeli la umubheka eNingizimu Afrika lezi evezwa manje zikule part le yabathengi yabona sikhuluma nge-demand and supply kubathenga ini akusizi ngalutho lokho uma imikhiqizo ingakhuliswa. Isade edinga kakhulu ukulungisa eNingizimu Afrika yileli lemikhiqizo. Uma iminingi imikhiqizo izoba iningi competition namanani awuzukunyuka kangaka. Into eyenza lento esibonayo ukuthi nabakhiqizi bancane kakhulu ngendlela yokuthi kulula nokuxhumana phakathi kwabo kulula nokuthi baxoxe lapho nalapho ingakho kuze ngenelele Competition Commission ngoba ukuthi abaningi ngokwanele ngabe asikho lento yokuthi kuze ngene Competition Commission ngoba ngabe bancintisana ngokwabo ehla amanani. Msakazi sibonge ithuba. Okubalekile ukuthi uhulumeni angenelele. Lokho kukhulunywa ugogo umhlongo ikona ekufanele uhulumeni akulalele kakhulu. Abantu bakithi laba abantu bakithi kufanele baphume empilweni lokubabhekane nakho. Ngakho ke kubalekile ukuthi sikhuthaze ukuthi i-basic income grants ka R1,500 ukuze siphume kule sisimo esikusona abantu bathola imisebenzi. Kodwa ngalesi sikhathi besalinde ukuthi bathole imisebenzi abantu babe khona ukuthi bakwazi ukuthi babe no basket badla abantu njengoba eshilo mfowethu ukuthi isisu asikweleto. Ngakho ke ukuthi uhulumeni angenelele futhi uhulumeni futhi angenelele ekuthenini inkampani zinganyusi ukudla ngalendlela ekunyusa ngayo. So akube nesiphathisi lenzakalayo kuhulumeni entweni efana nempuphu nesinkwa nakonke lokudingwa seNingizimu.
Asinibonge kakhulu nobabili ngokuthi nibe nathi la ohlelweni. Sithemba ukuthi bona abakwahulumeni nakhona nabo abeyitolo balalele ukuthi kuthiwa namhlanje lezo bekuyihambeli zethu. Umnomzana uThapelo Umhapi okhulumela inhlangano abahlali basemjondolo kanye nesazi kwezomnotho uDokotela Usanele Gumede. Sinibonge kakhulu nani ukuthi mbukele inhlanganyele nathi la ohlelweni lethu iAsikhulume Let's Talk. Asiqhubeke sikhulume inkundleni zethu zokuxhumana. Ayixabene. Asibonane ngeviki elizayo.